Uyalibona yini ukuthi ubusa impilo yakho ngempela? Kukhona iqiniso elingase likuphazamise noma likukhulule, ungase ube endaweni efanele, ngesikhathi esifanele kodwa uqhubeke uhluleka. Uyaqonda ukuthi kungani? Ukuqonda kwakho akukabi bukhali ngokwanele ukubona iqiniso. Abantu abaningi baphila njengezilwane ezisesaba, bengaboni ukuthi baqhubeka benza izinto ezifanayo usuku nosuku. Ngizokukhombisa izindlela ezisikhombisa ezingakukhuphula ezingeni lokukwazi ukuzibona, uqedele lo mzungulu omfihlekile okubopha. Uke wabona kanjani ukuthi usuku nosuku wenzi izinto ezifanayo? Njengokungathi kukhona okukulawula ingqondo yakho. Uvuka, ubambe ifoni, ugibele, ukhonondela itraffic, uphuze ikhofi, wenze okufunwa abanye, bese uphinda konke ngakusasa. Uyaqonda. Uvalelwe ezingeni eliphezulu le-consciousness yabantu elokulandela nje izinto. Kunjengokungathi impilo ikufakile ku-autopilot, okumangalisa kakhulu ukuthi abantu abaningi abakuqondi lokhu. Kodwa ngiyavuma, ngiye ngaphila kanjalo iminyaka eminingi. Ngiye ngishiya izifundo ngaphambi kokuphothula, ngiguqula imisebenzi engenangqondo, ngingenalo isizathu, ngingenalo inhloso. Ngangenza ngokuvumelana nethuba. Ngangihlanza izimoto, ngithwala amabhokisi konke ngingenicabangi, ngilandela nje izidingo. Ngaphakathi ngangiyiziba ebuhlungu engicacisanga. Ngaleso sikhathi ngangithi konke kwakungenxa yobumpofu. Kamuva ngaqonda ukuthi inkinga yayijulile kakhulu. Ngangingenalo uqondo lwempilo yami. Futhi lapho kukhona ubungozi. Kulolo mehluko awukhethi lokho okuphilayo, ulandela nje lokho okwenzekayo. Isibonelo esilula. Usebenza umqashi wakho ukugxeka bese uqhuma. Noma uthola icha bese ucabanga ukuthi akukho lutho olukuhambela kahle. Umuntu uthi lokhu akusikho iyakho bese ukholelwa. Njengengane ekhala uma ibanda noma ilalambile. Umuzwa nje. Akunalutho olufihliweyo. Akunakukhetha. Uma ucabanga ukuthi lokhu kuyinto evamile khona le video iyagqama. Okwejwayelekile emphakathini yilokho okuye kushiye abantu behlupheka, bengajabuli, bephila impilo emibi bese bebiza ngokuthi eqinisweni. Kodwa kufanele ngikutshele into ebalulekile, awuzalelwanga ukulandela nje izinto. Wazalelwa ukunikeza izimpendulo ngokuqonda. Futhi leyo mehluko ishintsha yonke into. Uma ulandela nje izinto ulawulwa. Uma unikeza izimpendulo, ucabanga, ukhetha, usebenza ngokuqonda. Uba yinhloko yakho. Lokhu kuqala ngokwazi nje ukuthi, yebo ngilandela izinto. Ngise-autopilot. Cabanga nami, zingaki izikhathi obuye wabaxabana nomuntu bese uzisola. Zingaki izikhathi othi yebo ukuze ujabulise abanye bese uzizwa ucindezelwe kamuva. Zingaki izikhathi ozibophezele ngokwesaba noma ungezwa ilizwi elithi hambe manje yisikhathi. Lezi zimo zibonisa ingqondo engqondi, umuntu oqondiswa imikhuba angakaze ayikhethe ngokuqonda. Yizinqumo ezingenziwa ngokwesaba, ukushoda, ukungakhululeki. Isinyathelo sokuqala sokuphula lo mzungulu. Ukubona ukuthi usekhona. Uma ucabanga ukuthi kunjalo nje, akukho lutho oluguqukayo. Ngikubone lokhu ngiqala ukuzibona. Yebo, ukubona imicabango yami, imikhuba, izimpendulo zami. Ukubhala imizwa yami uma ngenza iphutha. Ukubuza, kungani ngenze lokhu? Ngangizizwa njani? Ngubani owayelawula? Ekuqaleni kwakubukeka kuyisihlwele. Kodwa kancane kancane ngaqonda imigqa emfihlekile. Ngabona ukuthi ngangilandela izinto ngenxa yokungakhululeki, ngokwesaba ukwenqatshwa, ngokukholelwa ukuthi anginawo amandla. Khona-ke ngaqala ukwenza izinqumo ezahlukile. Isayensi iyavuma. Izifundo zibonisa ukuthi ngaphezu kwamaphesenti 90 wezinqumo zethu zansuku zonke zithathwa ngokuzenzakalela ngaphandle kokucabanga. Kunjengokungathi impilo yakho iqhutshwa uhlelo olungabonakali olusebenza ngemuva. Ukuqeqesha ingqondo yakho uba umqambi hayi irobo. Futhi lokhu kuqala manje. Wena ongizwayo njengamanje ungase uphefumule bese uzibhuza, ngingalandeli izinto noma ngikhetha.
Lowo mbuzo olula ungashintsha indlela yosuku lwakho. Ungagwema ukungezwani. Ungavula amathuba. Ungabonisa ukuthi unethimba eliqine kakhulu kunalokho ocabanga. Ukuqonda kunjengokukhanya egumbini elimnyama. Akudingeki ukhiphe zonke izinkinga ngesikhathi sinye, kumele kuvulwe nje. Uma usuke ubone akunakukwazi ukungaboni. Futhi mhlawumbe useqalile ukubona. Futhi yilokho okuzovula imiphakathi ezingeni elilandelayo lempilo yakho. Uke waba nomuzwa wokushintsha, ukuzifeza, ukwenza yonke into ngesikhathi esithile kodwa kukhona okuzokubuyisela emuva. Njengokungathi amandla angabonakali abopha amaphupho akho amahle. Uqala unethemba, uzimisele, ugcwele amandla bese, ungaqondi, ubuyele ekulibaziseni, ekusebenziseni imali eningi kakhulu, ekugwebeni amathuba angashintsha impilo yakho. Le mandla anagama, iparadigm. Iparadigm uhlelo lwengqondo oluqondisa indlela ocabanga ngayo, ozizwa ngayo, nendlela osebenza ngayo, ngaphandle kokukwazi. Yakhiwa kusukela ekuzalweni, ikhuthazwe yikho konke okuye wakuzwa, ukubona, ukuphila, nokukukholelwa njengeqiniso. Kunjengosoftware olusebenza ezingqondweni zakho ezingabonakali, uphinda imiyalo ebusa ukuziphatha kwakho, imiphumela yakho, impilo yakho. Uma ungalwazi, uhlala ngaphakathi, ucabanga ukuthi wena, kuyilapho empeleni kuyisithombe salokho okufundisiwe ukuba. Ngiye ngaphila lokhu ngokucacile. Ngokuphuma kulowo mzungulu wemisebenzi emincane nokuqala ibhizinisi, umzimba wami wawugxeka ukuthi kwakungalungile. Ngangingenayo imfundo noma okuhlangenwe nakho, akekho owayekholwa kimi. Kuzo zonke izinyathelo, iparadigm yayingidonsela njengobhande. Ngangithi ngizokwenza. Bese ngikuthola ngicabanga ukuthi kodwa kungenzeka yini? Kwenzeka njalo? Okubi kakhulu ukuthi ngaleso sikhathi ngangicabanga ukuthi le mibuzo yayingiyami. Ayizange kube yona. Yayimiqondo. Futhi yilokho okwenzekayo kubantu abaningi. Ubona ithuba bese ucabanga ukuthi kungenzeka yini kimi? Uthola isicelo sokukhula bese ucabanga ngazo zonke izinto ezingase zenzeke kabi. Uzoqala iprojekthi entsha bese uzizwa ukhulu, ungaqiniseki, ungenalo amandla. Konke lokhu akusona isihlwele. Iparadigm yakho ezama ukukugcina kulokho okwaziyo, ngisho noma kungajabulisi, kunganeliseki noma kubi. Kuyo into ebalulekile ukukugcina ukhulu, hayi ukukwenza uqedele izinto. Uyawazi lowo mzungulu lapho umuntu ethola imali eyengeziwe bese eyichitha. Noma lapho umuntu eba nemiphumela emihle, kodwa enza iphutha eliqeda konke. Lokhu kuyiparadigm esebenza. Isebenza njengomshini. Uma uzama ukudlula izinga lokukwazi ukuthi ingqondo yakho iyamukela njengejwayelekile, yenza izimo, ukubopha, ukuhlupheka, ukwesaba, ukukubuyisela endaweni eyamazi. Okubi kakhulu ukuthi lokhu akuzenzeki kubantu abanobunzima. Kune abantu abaqeda udume, ucebile, abanethonya kodwa abashintshi iparadigm. Futhi ngokushesha noma kamuva, konke kuya. Uyakhumbula icala lika Britney Spears? Enye yezinhlobo ezidumile emhlabeni, esemva kokukhanya, imali, ukunakekelwa kodwa ebuthakathaka ngaphakathi. Ukwehla komphakathi, izinqumo eziphuthumayo, izehlakalo. Ngaphansi kokudumeka, kwakukhona ingqondo ebophekile kuparadigm yokungakhululeki, ukulawulwa kwangaphandle nokuntula ubuwena. Impumelelo yangaphandle yayinkulu kunelokho ingqondo yayilungile ukukusekela. Futhi iphuzu lithi, lokhu kungenzeka kunini kithina, uma singazi ukuthi ngubani olawula. Ngakho-ke, uma ufuna ngempela ukushintsha impilo yakho, kufanele uqonde, akwanele ukuthanda into entsha. Kufanele ube umuntu omusha. Futhi lokhu kuqala lapho uqaphela ukuthi lokho okuvimbela akusona izimo, imakethe, ukushoda kwesikhathi noma imali. Iyindlela ohlelwe ngayo ukuhumusha nokulandela konke lokho. Ufuna indlela elula yokubona iparadigm yakho. Bona imiphumela ohlala uyiphinda. Bona imicabango evela uma uphupha. Bona imizwa yomzimba uma wenza into enzima. Lolu khathazo. Lolu cindezelo esihlukanisiwe. Lolu lizwi elithi lokhu ngeke kuhambe.
Lokhu kuyiparadigm evela. Futhi manje ingxenye ebalulekile ungashintsha lokhu. Kodwa hayi ngesikhathi sinye. Isinyathelo sokuqala ukuqaphela kangcono ngakho. Bhala phansi imicabango ebeka umkhawulo evela njalo. Buza ngayinye. Buza, lokhu liqiniso noma kuyisithombe sohlelo lwami lwakudala. Futhi ngaphezu kwakho konke, ungalindi ukuzizwa ulungile ukwenza. Ngoba iparadigm ngeke ikuvumele uzizwe ulungile. Kufanele wenze ngisho noma unesaba, ukungabaza, ukungakhululeki. Futhi ngokwenza lokho, uqala ukuphazamisa uhlelo lwakudala futhi udale iphethini entsha. Njalo uma uthuthuka kancane kunalokho ocabanga ukuthi kungenzeka, uqeqesha ubuchopho bakho ukuba bukhulume. Futhi uma bukhuluma, iparadigm ishintsha. Indawo entsha yokuhlala iphuma. Futhi uqala ukuphila ezingeni elisha lokuqonda, lapho kwakukhona ukwesaba, manje kukhona ithuba. Lona yindlela. Futhi kuyafaneleka yonke inyathelo, yonke imizamo, yonke into engakhululekile. Ngoba, ngaphesheya kweleli phethini elingabonakali, kuyaphila impilo ohlala uyiphupha, kodwa kulokhu, ifinyeleleke ngokuphelele, iyiqiniso ngokuphelele. Futhi okubaluleke kakhulu, kulawulwa wena. Kukhona umehluko omkhulu phakathi kokufuna nokuzimisela. Futhi mhlawumbe lona yindlu ekuhlukanisa nempilo oyifunayo. Abantu abaningi badida isifiso nesinqumo. Bathi bafuna ukushintsha, bafuna ukuthola imali eningi, bafuna impilo engcono, kodwa ukuziphatha kwabo kubonisa okuhlukile. Ngoba ukufuna kuyinto ebuthakathaka. Akulimi imizamo. Ungafuna into iminyaka eminingi bese uhlala endaweni efanayo. Kodwa isinqumo, lona, lithwele isisindo. Ukuzimisela ngempela kusho ukuzibophelela esenzweni. Kusho ukuthi, kungakhathaliseki ukuthi kwenzekani, uzokwenza lokho okukutshelile. Futhi igama lalo kuyindlela. Kodwa hayi leyo ndlela okuyifundile esikoleni egcwele imithetho eqinile, ukujeziswa nezibopho. Ngikhuluma ngohlobo lwendlela ejulile kakhulu naye amandla, ikhono lokuzala umyalo bese uwulandela. Lokhu kuyinkululeko. Lokhu kuyamandla. Futhi ngingaqinisekisa ukuthi akukho lutho emhlabeni olufanayo nalokhu. Ufuna ukwazi ukuthi ngifunde kanjani lokhu? Ngangisebenza empi yezimoto eToronto. Kwakuyithuba elikhulu, eliqotho, elidumile. Kodwa ngaphakathi kwami, kwakukhona ukungakhululeki, isiqinisekiso sokuthi ngizalelwe into enkulu. Ngosuku olulodwa, indoda yane. Ngifunde, ngabuye ngifunde, ngamunca wonke amazwi. Bese ngenza isinqumo esasibukeka siyisihlwele kubo bonke ababenengqondo. Ngishiye umsebenzi wabe sengiqala ibhizinisi lokuhlanza. Ngangingenayo imfundo, noma okuhlangenwe nakho, noma oxhumana nabo, kodwa nganginento, isinqumo esingabuyeleki. Ezinyangeni zokuqala, ngibhekene nokumelana njalo. Babethi ngiyophula. Futhi ezingqondweni zami, iparadigm yakudala yayizama ukungidonsela emuva. Kodwa njalo uma lokhu kwenzeka, ngiyikhumbule isithembiso engizenzela sona, ngiyofinyelela kulesi sinqumo. Ngizenze umyalo. Futhi ngiyolandela. Futhi ngiyilandele. Umphumela. Ngonyaka owodwa, ngithole imali engaphezu $100,000. Lokho, eminyakeni engamashumi-ayisithupha, kwakuyimali enkulu. Kodwa imali yayisithombe sangaphandle salokho okuye kwaguquka ngaphakathi, ngifunde ukuzibusa. Lona yindlela yangempela. Akukho ukulala ngehora lesihlanu ekuseni. Akukhona ukulandela uhlelo oluphelele. Kukhona ukwenza ngisho noma ungenalo isifiso. Kukhona ukwenza lokho okufanele kwenziwe ngisho noma akekho obona. Kukhona ukugcina isinqumo siphila ngisho noma amandla okuqala ehlala. Ngoba uhlala. Futhi lapha abantu abaningi bayeka. Uyazi umuntu onjalo? Oqala enethemba, enza amaphupho, uthenga incwadi entsha, ukhuluma nabantu bonke bese ngemuva kweviki, aseye wayishiya yonke into. Mhlawumbe uyake wenza lokho. Ngingake ngenze. Ngakuqaphela ukuthi amandla awasekeli ushintsho. Lokho okuyisekelayo yindlela, lokhu kukwazi ukuba uthembekile esinqumweni sakho.
Isayensi iyakuqinisekisa lokhu. Ucwaningo lubonisa ukuthi abantu abanendlela enkulu bathanda kakhulu, baphumelele, futhi baphila impilo enempilo. Ngoba abaphili ngokungezwani. Bathi bazokwenzani bese benza. Futhi lokho kwenza ukuzizwela okuhle nokuzethemba okungakunikiwa yimota yangaphandle. Kodwa indlela yangempela yavela lapho isifiso sakho sivumelana nesinqumo sakho. Ukufuna ukwehlisa isisindo ngenkathi ukhuluma kakhulu kuyisifiso nje. Ukuzimisela ukushintsha ukudla nokulandela usuku nosuku, ngisho noma unemifuno yokushiya, lokho kuyindlela. Ukufuna ukuqala ibhizinisi ngenkathi ukhononda ngempilo kungukukhathazeka nje. Ukuzimisela ukuqala, ukuthatha isinyathelo sokuqala, ukuhluleka, ukulungisa, ukuzama futhi, lokhu kuyindlela. Futhi nansi izeluleko elula, njalo uma uthi ngizokwenza lokhu, yeka bese uzibhuza, ngingumuntu nje noma ngizimisele ngempela. Uma impendulo ingethi ngizimisele, khona ubonise. Yenza. Manje. Akusikusasa, akusikho ngemuva kokuba konke kulungile. Manje. Ngisho noma kuyisinyathelo esincane. Ngisho noma ukubhala umqondo ephepheni, ukucisha ifoni isikhathi esisodwa, noma ukuthi kweyona nto ikuphazamisa. Ngoba isenzo ngasinye siqinisa indlela yakho. Futhi njalo uma ugcina lokho ozihlome ngakho, usondela ekulawuleni okuphelele impilo yakho. Ufuna ukuzizwa ukhululekile. Ufuna ukuzijabulisa ngalokho ohlala uyikho. Khona yeka ukuzikhanyela. Yeka ukuhlomula izinto ongazigcini. Ngoba ubuhlungu bokusilela kuyathulile, kodwa bubhubhisa. Bubhubhisa ukuzethemba kwakho, bubhubhisa amaphupho akho futhi kukwenze ube yisithunzi salokho obungaba khona. Kodwa izindaba ezinhle ukuthi lokhu kuguquka kusukela lapho uthi, ngokuqiniseka, ngingumuntu ohlola lokho akushoyo. Futhi uqala ukuphila kanjalo. Isinqumo. Umyalo. Nesibindi sokulandela kuze kube sekupheleni. Lona yindlela. Lona yiyona. Uke wacabanga ukuthi mhlawumbe impilo yakho ibuswa izinkolelo ezingezona zakho. Ukuthi mhlawumbe indlela ocabanga ngayo ngemali, impumelelo, uthando, injongo ilutholiwe. Kusukela ubusencane, ufakeke ohlelweni olukuye lwakufundisa, ngamazwi nezincazelo, ukuthi impilo isebenza kanjani. Futhi yilokho okwenza ukukhohlisa kweqiniso. Kodwa akusiyiqiniso. Kuhlelo. Lapho ubusencane, uyatshwenywa ukuthi ube njengabanye. Ukulandela ukwanda, ukungabuyi, ukungakhangisi ukunakekelwa. Yenza lokho abanye abakwenzayo bese uzothola impumelelo. Futhi wamukele lokho, ungaqondi. Ngoba kuleyo ngxenye yempilo, ubuchopho bujonga njengesponji, konke kungena, konke kuya ekuqinisweni. Kodwa khona ukhula bese uqala ukuzizwa ukhululekile. Isifiso sokubaluleka, sokuba nomusa, sokuphila okuhlukile. Kodwa ngesikhathi esifanayo, kukhona ilizwi elithi, ucabanga ukuthi ubani ukufuna konke lokhu. Lona iqhawe elingabonakali elikhulu kunazo zonke elikhona, ukulungiswa komphakathi. Yilona elenza abantu abahlakaniphile, abanethalente, badlulise impilo yabo befihla, bezibekela imikhawulo, bekhululekile. Ngoba ngaphakathi, bakholwa ukuthi abanakudlula lokho okuye kwamiswa kubo. Ngiye ngabona lokhu kwenzeka izikhathi eziningi futhi ngiliphilile kimi. Ngincane ngizwa ukuthi abantu abanjengami abazokwazi ukuhamba ibanga elide. Babethi okungcono engingakwenza kwakuwukuthola umsebenzi, ukukhokha izikweletu futhi ngingahlupheki. Futhi isikhathi eside ngikholwile. Ngangivuka usuku nosuku ngingenalo isifiso, ngenza okudingekile, ngibuyela ekhaya ngikhathele bese konke kuqala kabusha. Futhi okubi kakhulu ukuthi angicabanga ukuthi kwakukhona okuphuthumayo ngalokhu. Kwakunjalo wonke umuntu oqhele kangaka. Khona-ke, kufanele kube okwejwayelekile. Kodwa uyazi ukuthi yini eyingozi kakhulu? Kuyindlela esiqala ukuvikela leli qhawe. Siyambambelela. Uma othile eza nomqondo ohlukile, siyakuxeka. Uma sibona othile ephumelela, sithi ube nenhlanhla. Uma kuvela ithuba, siphuma. Ngoba ukuphuma esixukwini kuyasesaba. Akukhululekile.
kudwengulile, kodwa futhi kuyadingeka. Ngiyakhumbula isikhathi esithile. Ikhasimende landibuza ukuthi ngizokukhokhela malini ukuhlanza ihhovisi labo. Ngaqala ukukhathazeka. Engqondweni yami, ukuthola inani elikhulu kwakuyisihlwele, kwakungeyona into ehambisana nomusa. Ngoba ngifundisiwe ukuthi imali yayinzima, ukuthi abantu abacebile babeyingozi. Kodwa ngaleso sikhathi ngazigxekela ukuba ngiyeke leli phethini. Nganikeza intengo efanele kodwa ephakeme. Futhi wamukele ngaphandle kokucacisa. Lapho ngabona inkinga yayingeke ibe yimali. Kwakuyisithombe sami. Ngangibophekile kumqondo ohlukile ngalokho engikuthola futhi ngalokho engangingalinika emhlabeni. Futhi iqiniso lithi abantu abaningi baphila ngombono ohlukile wabo. Ababoni ukuthi bayabanjani ngempela ngoba basebenzisa izigqoko ezifakwe isikhathi. Lezo zigqoko zenza uzibone umfana unomkhawulo ojwayelekile. Kodwa awunjalo. Awuzange ube njalo. Umukele nje ubuwena obuye wabanikwa. Kodwa ungakwenqaba manje. Ungakhetha okunye. Ungakha entsha. Uke wabona lezo zindaba zabantu abaqeda impilo futhi bathi wonke umuntu ube uyahlekela ekuqaleni. Yebo. Babegcina behleka ngoba baqeda iphethini. Ngoba babekulungele ukuphupha okuhlukile. Futhi lokho kuyahlupha. Ngoba njalo lapho umuntu ezikhulula, ubonisa abanye ukuthi iqhawe likhetho. Futhi kunabantu abaningi abathanda ukukholwa ukuthi babophelele ukuze bangadingeki bathathe umthwalo wokukhulula. Futhi ngiyazi ukuthi lokhu kungaba nzima ukulizwa. Ngoba kusho ukubheka uqobo lwakho futhi uvume, ngiye ngamukele okuncane kunalokho engikufanele. Kodwa lokhu kuyahlala. Ngoba uma kwakuyiwe uyakwamukela futhi ungaba wena oshintsha konke. Futhi ngalokhu kufanele ubuze. Buza konke. Ikakhulukazi lokho ohlala uyamukela njengokulungile. Uyakuqonda ukuthi ukuthola imali kunzima. Ukuphumelela kwabancane. Ukuthi awuzange uzalwe unenhlanhla. Ukuthi sekwephuzu ukushintsha. Buza. Buza, le nkolelo iyasibekela ezingeni eliphakeme noma iyasithukuthelisa. Ngoba inkolelo ebeka umkhawulo ephindwe isikhathi eside ihlala ibonakala njengeqiniso. Kodwa iyaqhubeka iyinkohlakalo. Futhi awudingi ukwenza ushintsho kusasa. Qala kancane. Shintsha indlela okhuluma ngayo ngawe. Shintsha lokho okuvumela ukungena engqondweni yakho. Shintsha indawo, imikhuba, izinto ozithandayo. Shintsha lokho okubizwa ngokuthi okwejwayelekile. Kancane kancane uzobona ukuthi izwe obekukholelwa ukuthi liqinile, livaliwe, linomkhawulo, empeleni liyasilela, liyaqina, liyamane. Futhi ukhululekile ukwenza konke lokho uma nje unesibindi sokuphuma emaqabeni amadala. Impilo oyiphilayo namuhla ayisiqiniso salokho ofanele ukuba khona. Kuyisithombe salokho oyamukelayo njengokungenzeka. Lokhu kungabhalwa kabusha. Kodwa okokuqala, kufanele uzivumele ukubona ukuthi usebenzisa izigqoko ezingenaso. Khipha lezo zigqoko. Buza konke. Futhi wakhe iqiniso lakho elikuqeda, hayi elikuvalela. Impilo yakho yangaphandle ngeke iphezu kwesithombe osilondolozayo ngaphakathi. Ngeke. Ungafunda zonke izincwadi, ukubuka zonke izivivinyo, ukufinyelela ezindleleni ezinhle kakhulu, kodwa ngenkathi uqhubeka uzibona njengomuntu ojwayelekile, onomkhawulo, ongenaso isibindi, impilo yakho izobonisa lokhu ngokuphelele. Izwe elingaphandle liphendula indlela ozibona ngayo ngaphakathi. Ukuchuma uqobo lwakho, qala ngokushintsha indlela ozibona ngayo. Akukhona ukuceba izinto eziningi okwakubaluleke kakhulu ehambweni lami, kodwa kwaba ukuphila njengomuntu engifisa ukuba yena, ngaphambi kokubona noma yimiphi imiphumela. Lokhu akulona ubuqhawe, kodwa ukuqonda uqobo. Ngikhumbula kahle izinsuku zami zokuqala ngisebenza ekuhlanzweni. Angizange ngibe nehhovisi elikhulu, noma izingubo ezibonakalayo, noma imoto ephambili. Kodwa ngaphakathi, ngangizibona nginjengomuntu ophephethe ibhizinisi elikhulu. Okubaluleke nakakhulu, ngangenza njengaye. Ngangikhuluma njengaye.
Ngangicabanga njengaye. Kancane kancane izinto zaqala ukushintsha. Kwaphakama amathuba. Abantu baqala ukungibheka ngenhlonipho. Imali yaqala ukubheka okwakuseduze kwami. Qonda lokhu, ingqondo yakho ayihlukanisi iphupho neqiniso. Ucwaningo lubonisa ukuthi uma ucabanga ngento ngamandla, izingxenye ezifanayo zobuchopho zisebenza njengoba ubenza leyo nto ngakhotiba. Uma uhlale ucabanga ukuthi uyahluleka, uzibabaza, uthi angikwazi, ubuchopho bakho buyakwamukela lokhu njengangeqiniso, bese buqala ukukwenza lokho. Uma uqala ukuzibona uphumelela, uqinile, unokuqonda, ubuchopho bakho buyalungisa futhi buqale ukufunela indlela yokufeza lokho. Kodwa isiphithiphithi, abantu abaningi bafuna ukubona ukuze bakholwe. Bathi uma nginawo imali, ngizoba nesibindi. Uma ngithuthukiswe, ngizoba nesibindi. Kodwa kuyaphambene. Qala ukukholwa bese ubona. Qala ukwenza njengoba usuvele uyilo. Bese izinto ziqala ukuhambisana nendlela entsha obonakala ngayo. Akuyona inkolelombono, kuyiqiniso. Cabanga ngumuntu ohlala ethi unohlupho, konke kumphambana, akazalelwanga lokhu. Lo muntu uhamba ekhombisa ukudumala, ukhuluma ezwakala ephazamisekile, uphenduka njalo. Izinto aziqale zihambe kahle. Manje cabanga ngomuntu ovuka nsuku zonke eqinile, ozibheka esibuyeni athi, ngizalelwe ukuphumelela. Ngisho noma engenazo izinto eziqondilekile, wenza njengoba uphumelela. Lo muntu uthola inhlonipho, usizo, nokuhle. Ngoba uqala ukubona izinto ezihlukile. Ungase uthi, kodwa angizizwa ngale ndlela. Kungaba ukukhohlisa ukwenza into engingiyona. Ngizokutshela lokhu, usuvele ulokhu ukwenza. Uma ubonisa ukuthi uphilile ukuze ungaphathisa muntu, uma uyahleka ngisho noma udumele, uma uthi konke kuhle ukuze ungachazi udlala indima. Umehluko uwukuthi manje uzokwenza lokhu ngokuqonda ukuze kuzuze wena. Akuyona inkohlakalo. Ukuzilolonga. Ufundisa ingqondo yakho ukukholwa ngomuntu omusha. Lapho uqhubeka ukwenza lokho, kuyaqala kube lula. Akudingeki uqale ngokukhulu. Uma uzizwa ucindezelekile, qala kancane. Shintsha indlela ozihambisa ngayo. Shintsha indlela okhuluma ngayo nawe. Yeka ukukusho ukuthi nginjalo. Qala ukusho ukuthi ngiba ngcono nsuku zonke. Lungisa ukuma kwakho. Khuluma ubheke emehlweni. Gcwalisa izithembiso ozithathela wena, ngisho nezincane. Ngoba lokhu kuyakwakha, iqhinga ngeqhinga, isithombe esisha sakho. Bese kuthatha isikhathi sibe yiqiniso lakho. Ngibonile lokhu kwenzeka kubantu abaningi. Omunye kwaba yilowo owayezifuna ukushintsha impilo yakhe, kodwa engakholwa ngawe. Wayethola imali encane, wayenebamba, futhi wayengenasibindi. Ngathi kuye, kusukela manje, gqoka nsuku zonke njengomuntu ophephethe ibhizinisi elikhulu, ngisho noma akekho oqonda. Khuluma njengomuntu oqonda afuna. Hamba njengoba unesiqi. Ekuqaleni wayezizwa engaphilile. Kodwa waqhubeka. Ngemva kwezinyanga ezintathu, wathola umsebenzi omusha. Ngemva kwezinyanga eziyisithupha, imali yakhe yandisiwe. Ngemva konyaka, wayesiza abanye ukuba benze okufanayo. Konke lokhu ngoba wayenesibindi sokuphila njengoba efuna ukuba yena, ngaphambi kokuthola noma yini. Angithi lokhu kuyimilingo. Akulula. Akulungile. Uzokhulunyelwa. Uzongabaza ngawe. Uzofuna ukubuyela kuwe wasebekuka. Kodwa yilapho kuphakathi kwabashintshayo nabaphuphumayo. Ushintsho luqala lapho uhlala ukhulu kunezinselelo. Lapho unquma ukuthi uqobo lwakho alunakuba luhlongozwa izinkinga, ukwehluleka, noma imibono yabanye, kodwa yisibonakaliso, ukuqonda nokuzimisela. Ngakho umbuzo uthi, uziphathe kanjani? Njengomuntu olinda okuthile, noma njengomuntu osevele eqonda ukuthi istorage siselapha? Impendulo ikuthi uzophinda wenze izinto zakudala noma wenze ikusasa elisha. Futhi ukhetho ungalwenza manje. Uyazi ukuthi yini emisa abantu abaningi ekushintsheni impilo yabo, ngisho noma benolwazi, ukufinyelela kolwazi, isisusa namathuba.
Impendulo ibonakala ilula, kodwa iyabulala uma uyayiqonda. Abakholwa ukuthi bafanele. Yebo, njalo. Ukungabi nakho ukuhlala uqobo kunjengebhubhane elithulile eliqeda amaphupho ngaphambi kokuba awafune. Ungase uzame nsuku zonke, ubheke amavidiyo anjengalawa, uzame ukucinga okuhle, ubhale imigomo, usebenzise umthetho wokudonsela, kodwa uma ngaphakathi ingxenye yakho ikholwa ukuthi awuhlali uphilile, ukuthi awufanele, noma ukuthi akuyona isikhathi sakho, khona-ke konke kuyakuba yinto engenakuqina. Ngoba ungase udonsele, kodwa uzophuka ngaleso sikhathi. Uzokuzithoba, uligcine, ulise, ulilahle. Ekugcineni uzothi akuphumelelanga. Kodwa iqiniso liwukuthi awuzange uzivumele ukuphumelela. Le mpendulo yokungafaneleka inezizathu eziningi. Kungaba ubuntwana nobaba abaye banikela, isiko elithi inkani iwubuqhawe, okuhlangenwe nakho kokwehluleka okushiya izibazi, ukufaniswa nabanye, konke lokhu kuyenza kube nzima ukufeza lokho ofuna ukufikelela. Futhi ungena esiqungeni lapho uhlanganisa ukuphumelela nobuhlungu. Uqala ukuzizwa ungaphilile uma ucabanga ukuthi ujabule, uphumelele, ukhululekile. Futhi ngokungazi, wenze konke ukuze uhlale lapho kukhulu khona, lapho abanye bakwamukela khona, lapho kungekho ingozi khona. Ngikubone lokhu ngami. Ekuqaleni, ngisho noma ngithola imali ekuhlanzweni kwami, kwakukhona izinsuku lapho ngingayeki khona. Ngisusa. Ngigwema ukubona amakhasimende. Angikwazi ukuqhubeka. Futhi lokho kwangidla. Kwaze kwaba lusuku olulodwa, ngikhuluma nami, ngibheke esibuyeni, ngaqonda, angizange ngikholwe ukuthi ngifanele leyo nto. Ngibheke esikhathini sami esidlule, ukungafundi kwami, amaphutha engizenzile, amathuba engilahlekelwe ngawona, ngathi, awuyena lo muntu ophephethe ibhizinisi elikhulu. Akuyona wena. Ngaleso sikhathi, ngaqonda ukuthi, uma ngingelaphi isithombe sami, kungakhathaleki ukuthi ngenza ngaphandle. Impilo izokwenza ithola indlela yokungibuyisela emuva. Futhi mhlawumbe uyaqala ukubona into efanayo. Mhlawumbe ulwa, uzame, uhambe, kodwa uzizwa njengoba uthwele inzipho ebotshelwe entanyeni yakho. Mhlawumbe uthi kuwe, oh, uma ngingena ithuba. Uma ngazalelwa emndenini ohlukile. Uma nginga njengoba enjalo. Kodwa ngizokutshela into engake yakutshelwa ngumuntu, awudingi ukufakazelela lutho ukuze ufanele impilo enhle. Awudingi ukuhlupheka kuqala, awudingi ukukhokhela intengo, awudingi ukulinda othile akuqinisekise. Ufanele ngoba ukho. Futhi lapho ukwamukela lokhu, izinto ziyaqala ukushintsha. Akuyona into engaphambili ukuba abantu abanawo umuzwa wokufaneleka benenhlanhla njalo. Badonsela izixhumanisi ezinhle, bazi amathuba, bakhuluma ngesibindi, bahleli ngokuqinile. Akuyona imilingo. Kuyisimo. Kubheka. Abacela imvume yokuba khona. Bahlala endaweni abayithathayo. Futhi izinto ziqala ukushintsha. Khumbula indaba ka-Oprah Winfrey. Wazalelwa ebumpofu, wahlupheka kakhulu, wanqatshelwa, wahlupheka, kodwa ngesikhathi esithile ekuphileni kwakhe, wenza ukukhetha, angiyena lokho okwenzeke kimi. Ngingulokho engizinquma ukuba yikho. Wakha kabusha uqobo lwakhe isinyathelo ngesinyathelo. Namuhla, ungumunye wabesifazane abanamandla emhlabeni. Akuyona into yokuba uqonda kakhulu. Kodwa ngoba wayengomunye wabambalwa abaye bakholwa, uyayifanele. Akukwazanga lokhu ngamagama kuphela. Wayekuzwa ezinhlabathini zakhe. Futhi yilokho okudingeka ukwenze manje. Udinga ukulungisa indlela ozizwa ngayo ngawe. Udinga ukumisa ukubheka emuva uqale ukubheka ngaphakathi. Udinga ukuphinda, kwaze kwaba yilapho ukholwa, ukuthi ufanele impilo enhle, ecebile, ekhululekile nephumelelayo. Futhi, uma ungivuma, ngifuna ukwethula inselele, ezinsukwini ezisikhombisa ezizayo, bhala yonke imihla, ngesandla, izizathu ezintathu zokuthi ukholwa ukuthi ufanele ukuphumelela. Kungase kubonakale kunzima ekuqaleni, kodwa uqhubeka. Ngoba lokhu kusebenza kuqala ukwenza indawo engqondweni yakho, nasezinhliziyweni zakho, ukwamukela okusezama ukufinyelela isikhathi eside. Akuyona into yesitoreji elisele.
Akuyona into yesitoreji ekujezayo. Yiwena osehlala ushiye umnyango wakho uvalekile. Vula. Wamukele okwakho. Ngoba manje uyazi ufanele. Uma ufunda ukuzithatha izinqumo bese uzigeza, ngaleso sikhathi into ethile ngawe iyashintsha. Awuhlali usalawulwa yileyo ndlela yakudala. Uba ngumholi wengqondo yakho. Manje usuyiqonda lento, ukulungele ukuya esinyathelweni esilandelayo. Ividiyo elandelayo evela esikrinini sakho izoqala uhambo lwakho lokushintsha. Phindezela bese uqhubeka. Ngoba namhlanje unethuba lokuphumelela kunangaphambili. Ngiyabonga kakhulu ngokuba nami. Ngiyakulindela evidiyo elandelayo.